Nina basekhaya komame, ngiguqile phambi kwenu ngizobonga nje ngempilo enhle eningiphe yona kanye nomcebo nezinhlanhla enangipha zona. Nangikhulisa ngimncane kodwa namuhla sengithi angizovalelisa. So imini ukwazi umzukulu ozalwa indodakazi lekhaya ibiyigugu kakhulu kunina uDudu. Naye kuDudu ongasekho kulomhlaba. Ngithi mama uDuduzile lapho ukhona emazulwini, ngiyathemba ukuthi uyangizwa. Ngisacela uqoqe amasakana akho nemithwalo yakho sihamba, ngeke ngisakushiya, ngifuna sihambe sekhaya siyovusa umuzi kababa. Bomkhulu nani bogogo, njengoba nazi ukuthi ubaba engahlawulanga kazalethe nechwane lekhaya, waze wafa nimbiza ngesahluleki. Kade-ke ngehla ngenyuka ngizama usizo, ngifuna ukulungisa amaphutha akho ubaba akawenza la ekhaya. Uthi umuntu omdala konke lokho enginakho nengikho ngakuphiwe yini, kathi kumuntu omdala kanjani? Wathi kuzobe kukunedele noma nginika abasekhaya kithi izinkomo zamandla engiwaphiwe yini ukuthi bangihlawule bephinde futhi bangilobolele. Ngabuza ukuthi ngenze njani ngoba nasekhaya umuzi ufile kanti nobaba engasebenzi amandla engenawo, wayefisa ukusiqoqa sezingane zakhe wahlula ukuthi besibaningi. Nami ngeke ngisibuke sife isibongo sikababa ngisaphila futhi ngikhona. Wathi umuntu omdala konke lokho kuzongicasula ngoba ninesikhwela ngifunda utho ngami. Sesenongixolela impela ngoba ngizohlawula, ngifuna ukuganga nami ngivuse umuzi kababa ngimenze indoda, noma afe ngelutho emehlulweni kodwa ekugcineni ngifuna naye akwazi ukuthi wazala indoda. Ukwazi ningizwe kahle, angiyili futhi angidaze ngani, ngikwenze konke lekhaya mkhulu uNsakansaka zamabhunu uKhinza besuthu. Nguvusile umuzi wakho mkhulu, zigcwele inkomo esibayeni. Ngithi angeke ngihambe ngisho nanilodwa ichwane, kodwa into engizoyicela kini ukuthi niqhubeke ningigade, ningiphe iy'nhlanhla, niphinde ningivikele njengoba nebenenza uma beningithanda ngeqiniso, njengoba nami benginithanda namanje futhi ngisanithanda ngeqiniso. Iqiniso nje limile ukuthi gogo nawe mkhulu umuntu nomuntu nesibongo sakhe, noma ngabe kumele ngiqale phansi ngihlupheke kabusha kulungile, angisenzeli mina, sengenzela izingane zami ukuthi sikhule zazi kuba ngeke ngizikhulisele izingane zami ekhaya komama nami ngikhulele khona. Ngizophuma kahle mani ngokwesintu, ngigcina ukugcinwa isigcino, ngifuna konke kulunga, kunamuntu ekhaya, ngifuna ukuvusa umuzi kababa. Amaphutha obaba nawo abantu abadala nokwaphambana mina ngizokulungisa, ngilwe ngikhanda ubuhlobo, ngifuna nithelelana amanzi, ngiyathemba niyakubona lokho. Angifuni ukufa izingane zami maqede isale ihlupheke mina ngingasekho lapha emhlabeni. Uma kumele ngife ngalokho engikwenzayo ngibulaleni manje, vele ngiqedile sengisebenzile, nginenzele konke lekhaya ngamandla enangipha wona. Uma nifuna ngishadele ekhaya khohlwani namanje ningenze nikubonayo. Mama lapho ukhona qoqa amasakana akho, ngizolobolela ubaba kuwe, nginishadise ngihambe nawe siyovusa umuzi wesoka lakho lokuqala. Ukwazi insele enkandla mahlathi amnyama.